Okay wensizwa. Manje njengoba unyaka uphela nje kuDisemba nje, into eniyicabangayo nje, nicabanga ukuthi siyehla siya emakhaya, siyobe sibushisa kwabani, sibushisa nakwabani, sibushisa, nicabanga nje leyo nto leyo. Angifuni ukukhuluma ngalona ocabanga ukuthi uyodubula ubani. Cha, angifuni ukukhuluma ngalona. Khuluma ngalona ocabanga ukuthi siyobe sibushisa kwabani. Kanti awani la matshe ngempela ngempela esihlala siwalengisile? Awani la matshe? Kuqhakamba nini ukuthi uyindoda? Hey mane, empilweni ihlulwa izinto lezi ongenawo amandla okuyilungisa. Hlulwa izinto ongenawo amandla okuyilungisa, ungahlulwa na into eyilula. Wena kusho ungathola umphongolo efemini yakho, bakuphi umphongolo, ufike ehostela udayise. Awucabangi ukuthi ekhaya bangagabela utshwala ngelinye ilanga? Awucabangi ukuthi kungafakwa amanzi ngelinye ilanga kulowo mphongolo? Ufika ehostela udayise, kusho ungathola ucingo wena, ucingo oluncane wena uyalidayisa. Awucabangi ukuthi lingafasa ucingo ekhaya lolo cingo, noma lingabiyela umuzi uma kuwukuthi ucingo lokubiyela umuzi? Wensizwa. Akukho nje ekhaya ukuthi eyi kazi isibaya sinjani, kufanele ngifike ngilungise isibaya. Akukho nje ukuthi kufanele ngifike ngibiyele umuzi, hey, inkomo zelokhuza lapha kukhala imbongolo emva kwendlu nje, oh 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 oh. Akukho nje ukucabanga ukuthi nje imbongolo ikikuvusulele kabi, kufanele ubiyele umuzi. Kahle noyinsizwa. Insizwa nje eyisebenzayo nje nomama ngempela sebekhulile, awukucabangi nje ukuthi ukushintsha izinto ngoba phela uyasebenza, kuhamba kahle. Ukufike nje ukuphumuza umama kuleliya toilet le kude, le kude. Ubiza abantu kuyo le ndlu umama ahlala kuyona, bamfakele ithoyilethi ngaphakathi endlini, angalokhu etatabuka ebusuku, uma ejikelwa yisisi ebusuku etatabuka umkhulu ebhekela. Awukucabangi nje lokho wena? Ucabanga ukuthi uzobe ubushisa kwabani? Niphuza kwabani? Bafethu ke, hayi kumnyama phansi, kumnyama edlozini. Hayi kumnyama, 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 kumnyama nsizwa enye, kumnyama. Ngicabanga lezo zinto. Ukuthi uzobe uheqanga imizi yabantu, uzobe uphuma la ungene kulo muzi, uphume kulo muzi ungene kulo muzi, ubuye neyindaba, ubuye nobani esekucasulile, ubuye nani? Umuzi ekhaya, umuzi wakini, utshani bunyuka ngeyindonga, ukhona uyinsizwa, unezandla, uNkulunkulu unetho ngoba akunikeza izandla. Bakunikeza izandla, fanele uze umotivate umuntu ocenta ngey'nyawo, ukuze ubone ukuthi kufanele umuzi ucente uma kuthi uyacentwa. Imali unayo, uhlulwa ukuthenga umshini labantu abahlala ey'ndaweni ey'khunda utshani, uhlulwa ukuthenga umshini ukhunda utshani emzini wakini. Hayi kahleni weyinsizwa, kahleni weyinsizwa. Hayi kahleni weyinsizwa. Uyazi khona iy'nsizwa kwezinye iy'ndawo ezikutshela ukuthi ngoDisemba bafowethu sizobe sihambile siyolobolela umfokabani, siyasuka lapho siyolobolela umfokabani, siyasuka lapho siyolobolela umfokabani. Eyixoxa leyo nto nje, kufuna kukhandwa imizi. Nina nixoxani? Nithi nizinsizwa-ke, nithi nizinsizwa. Hawu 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 hawu, kulanyaniswa nini? Kulanyaniswa nini? Usuyoze ufe nalezo nsizwa, lokhu uhamba uphuza nazo utshwala, lezi nsizwa zihlezi lapha kuwo, ungabe uyayikhipha, ungabe uyayikhipha, zizozama impilo nazo, ihluleke lapho, ikwakhela igama-ke, ihluleke lapho, zizame lapho wahluleka khona. Awukahleni bafowethu, awukahleni, mina ngiyala ingane zakwethu, ngiyala, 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 ngiyala. Awukahleni weyinsizwa, ake nicabanga izinto, hayi nicabanga izinto nje. Ufike umhlaba mfethu, ufike uhlula umkhulu, uphinde uhlula ubaba, uphinde uzohlula wena ukuhlule nje ngamahabulo, ungakuhluli ngalutho, ukuhlule ngamahabulo. Awukahleni ingane zakwethu, kahleni, kahleni, hayi, ha-e, ha-e, rearrange your things. Ngeke, ngeke hlela nje, hlela, hlela, hlela ngenye indlela mfowethu, hlela ngenye indlela, ngeke, ngeke, ngiyala, uyalo kamdadazi, uyalo kamdadazi, ngeke ingane zakwethu. Hawu, wena ucabanga nje ukuthi nizobe nishintsha obrand hood, kuhle impela, inhlanzeko, inhlanzeko inhle, nizobe nishintsha obrand hood, nehla nenyuka, niphuma ningena imizi yabantu, nehla nenyuka, ubuye usudakiwe, usucoshwa kulabo brand hood. We biyankosi yami, hawu, ngiswenke ngiyinsizwa yakwethu, ngiswenke ngiqoke kahle, ngiqede ngibuye sengicoshwa, sengibuthwa. Kahleni bafethu, ngeke, kahleni, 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 musanidlala ngobunsizwa nina, musanidlala ngobunsizwa, musanidlala ngobunsizwa, hawu, musanidlala ngobunsizwa, nenza amantombazane akhalele, akhalele.